Sanibonani guys, igama uNqobeleni Mphathele Mazibela ikwababa angomhla ka-3 June. Hhayi-ke indaba yencwadi yamalobolo isho umndeni wakaMotaung ngixovekile. I-boyfriend-ke kaBahumi uMandla umane wafuna iy'mpendulo kuyena uBahumi ukuthi kwenzeka kanjani kube khona indoda ezoletha amalobolo. Kwaziwa kahle ukuthi i-boyfriend yakhe uyena uMandla. Usho kahle ukuthi emaningi kangaka amantombazane emhlabeni, lo mfana lo ukhetha ukuthi nje alethe incwadi kule address lekhaya ephinde futhi ibhalwe igama lakho kanjani. Wathi hayibo angimazi nami lo muntu. Wathi kanjani uthi awumazi kodwa ebethe uyiletha kuwena incwadi wangaduka ngisho ukuduka. Kwangena yena-ke ubaba kaBahumi washo ukuthi cha, wena phuma la emzini wami-ke manje. Ngizolanda imvubu yami ngikuqede ngithi nya, awukusihambele usiphumele ngesango. Wagoloza-ke kuMandla kwasho khona ukuthi phela-ke sekhulumile ubaba wekhaya wagcina esihambile. Hhayi-ke ngalena-ke koMkhize umaka Zwelakhe bekade embuza umfana wakhe ukuthi wena ungenelwe yini kule y'nsuku. Ufika uthi uqashe umhlaba lapha ebhizinisini lakoKhabazela. Uthi usanjalo nje uthi ufuna ukushada futhi ngentombazane ongayazi. Inkinga yakho vele ilaphi? Wathi khululeka ma ngomhlaba. Phela umfowethu lowaya ngeke ngimyeke anganawo umsebenzi, likhona ibhizinisi lakobaba. Hhayi, kuthe kusanjalo kwabe ngena i-phone call evela kuBahumi, washiya yonke into phansi waphuma ngomnyango. Hhayi, uNtombo uthe nje asihlangane somewhere. Wajabula wanconcoza kubhuti ngoba phela beyimisile ngokubona le ntokazi. Uthe mefika nje uBahumi emotweni yakhe ehla, hhayi ubethukuthela eganweni wabo. Wambuza ukuthi ngampela ungenelwe yini wena mfana? Uletha kanjani incwadi yamalobolo ekhaya ngingakwazi ngisho ukwazi? Hhayi-ke guys, uZwelakhe-ke uyakwazi ukukhuluma ubhuti unesisoka. Usho kahle wathi hhayi, empilweni yami angikaze vele ngiy'phathe kanje. Bengiqala ngqa ukuthi ngihlanyiswe intombazane njengawe. Yabona nje mina iphupho lami bekuwukuthi ngidlondlobalise ibhizinisi lasekhaya, ngimane nje ngiqhubeke nginake umndeni wami. Kodwa emva kokukubona kumane kwashintsha kona konke, ngabona ukuthi kumele ngikulande uze uzowakha nami. Amaphupho akho wonke ngizowenza kube awami. Engase uvume nje ntokazi ukuthi uthandane nami ube unkosikazi wami, ngiyakuthembisa ukuthi ngizokuphathisa okwendlovukazi. Waqede wahamba wayolanda iplangwe ubhuti, walibeka phansi on the floor. Wathi mowukuthi uyaleqa leli plangwe uza ngapha ngakumina, ngiyakuthembisa ukuthi ngizokuphathisa okweqanda. Waqede lapho walibuka uBahumi leli plangwe ebese libekwe phansi. U-girl esikhundleni sokuleqa iplangwe wamane wajika waphinde emuva, okwenze inhliziyo-ke kaZwelakhe yadabuka. Guys, kuthe sebehleli-ke umndeni wakoMotaung bambuzisisa uBahumi ukuthi ngampela lo mlisa uyamazi yini? Wathi angimazi. Wathi ngampela pho kungani alethe incwadi yamalobolo ungamazi wena? Wathi baba ngizokunikeza inamba yakhe umfonele umbuze ngampela ukuthi ufunani lo muntu kumina. Nangampela ubaba-ke wakhe uBahumi wayithatha inamba wamfonela uZwelakhe. UZwelakhe-ke akabanga navalo. Esikhundleni salokho umane waqonda ngqo kuMatoung ephethe isagila ubhuti. Uhlangane nobaba-ke wakhe-ke uBahumi emnyango-ke bahlala phansi. Wambuza ubaba kaBahumi ukuthi usiko lwenu nina maZulu ukuthi menifika emzini womuntu niphathe isiqwayi. Wathi hhayi cha baba, ngisiphethe nje isiqwayi but akusilona usiko. Wathi hlala phansi. Wahlala phansi. Wathi ngampela uyimiseleni ngani ngendodakazi yami? Wathi baba, indodakazi yakho ngiyayithanda ngenhliziyo yami yonke. Yabona nje bengayimisele mina nokushada muntu, umshado okude kabi nempilo yami, kodwa emva kokumbona ngimane ngakhetha khona ukushiya konke ngiza kuyena. Waqeda wathatha lesi siqwayi wathi baba, ngizoyiphathiswa kwendlovukazi indodakazi yakho. Mengase nje ungivumele ukuthi ngishade, ngicela nje ukuthi ungivumele ukuthi ngishade. Meke ngayihlukumeza nanoma ingalulodwa nje usuku, ngiyakunikeza nasi isiqwayi. Ungigqeme ingozi engeqhuyana ntwala. Hayi bo, lapho uBahumi uyabuka yonke into ngewindi. Eyi, uthe suka lapho-ke waphinde emuva-ke uZwelakhe enganikezwanga impendulo.
Kodwa impendulo-ke ifike ngendlela ethanda ukuba tricky guys. Uthe esahleli lapha endlini-ke ekhuluma noma wakhe encokolela nje uZwelakhe, wathola-ke i-phone call evela kuyena futhi-ke uMiss Motaung. Wamoyizela wathi, hayi bo, Mama Ntawunge, ngingakusiza ngani? Wathi ngicela uvele la esangweni. Hayi, wathi esangweni? Wathi ehhe. Wadrayiva ugel wafika qathatha kaMkhize. Uthe sesisangweni ubephethe into engathi utshani nje yena, obude obufana njengale nduku le ebekwe uZwelakhe ekuseni. Wafika wayibeka phambi kwesango, waqede wayijomba ugel, khombisa khona ukuthi usuyalivuma uthando-ke likaZwelakhe. UZwelakhe-ke umane wagiya egcekeni lakubo wathi, hayi bo, uyadlala yini? Ungadlali kanje wentokazi. Amane yahleka intokazi yaphinda emuva yadrayiva imoto yayishaya yazula. Wagiya-ke uZwelakhe wathi, hayi nina boMkhize, hayi nina boKhabazela, hayi bo, kwenzakalani namhlanje? Wagxuma washona le, wagxuma washona le, bese kushoda kona ukuthi ahlabe ngisho unyawo lokusina lunyuke liphezulu lithinte endlebeni. Uma wakhe-ke naye ngathi usuyajabula-ke manje, umane wamoyizela ebona kahle ukuthi hhayi indodana yakhe-ke isizoganwa-ke ebese nayo iqalo yakhe umndeni. Guys, akupheli-ke lapho. Le kubaba omdala wakhe kushubile nakhona. Bebekade bencokola nonkosikazi wakhe uMangema besho ukuthi yabo lo mfana njengoba esefuna ukuthatha unkosikazi, impela-ke selizolidla leli fa leli lakoMkhize. Phela ingase amadlozi akaMkhize azi ukuthi usenonkosikazi, usezozala nabantwana, bonke labantwana ibona abazodla leli fa leli, ebese umhlaba benonhlanhla bengatholi ngisho. Athi uMangema, yazi uyangicasula lo mfana, yonke into ayenzayo iyaphumelela, unesicefe nje. Wabe engena-ke undodana wabo omdala uMhlaba, wathi nikhuluma ngoZwelakhe futhi, lekhaya niyakhuluma ngaye. Wathi yabona mntanami, kuzomele ungene shiqe kulela bhizinisi lakaMkhize, uthathe okungokwakho. Hhayi, wadideka-ke manje uMhlaba, wathi ngiyakutshela mina, ungenani lo mfana lo uZwelakhe uzothatha konke, anganishiyi nalutho. Hhayi-ke guys, ezibuhlungu azipheli-ke for loya mndeni, cause bathe mebeya kuyena uZwelakhe-ke beyobuza ngesikhundla sakhe azosithola kule nkampani yakaMkhize. UMhlaba wamane nje washo kahle uZwelakhe ukuthi na ukhiye wemoto uzodrayiva ama-truck. Wathi ngizodrayiva ama-truck? Kubuza uMhlaba. Wathi bengitshela mina ngizoba umeneja nje. Wathi hhayi-ke isikhundla sokuba umeneja kwamanje asinaso, kodwa ngithi ngena nje la ekudrayiveni sizobona isikhathi sihamba. Wacasuka-ke ubhuti waduba wahamba, kodwa ubaba wakhe umtshelile-ke eseyedwa ukuthi mfana wami, sithathe lesi sikhundla sokudrayiva ama-truck, uzokwazi isitafu kangcono, ubese-ke ekugcineni umqhumba phansi umfowenu, uthathe isihlalo esingesakho. Ibhizinisi likababa wami ongizalayo leli, akusilona ibhizinisi likaZwelakhe, elakho ngoba phela imina indodana endala nabantwana bakho, hhayi uZwelakhe. So uyawufaka lo phoyizeni ukuthi iy'ngane y'zondane ziphinde zifune ukubulalana zibangala lifa leli. Guys, indaba yamafa inzima. Aphela lapho-ke amazwela namhlanje. Ningakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama uNqobile niphathele amazwela ekwababa angomhla ka-3 June. Hhayi-ke indaba yencwadi amalobolo ishiye umndeni wakaMotaung exovekile. I-boyfriend-ke kaBahumi uMandla umane wafuna iy'mpendulo kuyena uBahumi ukuthi kwenzeka kanjani kube khona indoda ezoletha amalobolo. Kwaziwa kahle ukuthi i-boyfriend yakhe uyena uMandla. Usho kahle ukuthi emaningi kangaka amantombazane emhlabeni